Now uyazi ukuthi ilengozi yafika. Asikho isinto esinjalo ufebe uphethe wena. Kahle uyangijwayela wena ngitshela. Akona ngale ndlela oyibeka ngayo. Bangekona ukuthi ngiyakufebela. Vele bungangifebeli. Bese mina nawe besise actually uthe besisathandana bungijwayela kabi actually. No, akukho njalo. Kuthiwa uzange uyenze yonke lento awuyenza, ngabe zange kube nje. Njengoba kunje namhlanje. Ngicela ungitshele yiphi relationship njengamanje eperfect? Yiphi relationship eperfect oyaziyo wena njengamanje? Yiphi oyaziyo? Engenazi inkinga zakhona. Wagcimela wena ugcimela ikhehle edala. Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi ku Black Fair khona lombukiso. Igama lami ngikuStufuza Dlanga Amandla Zulu. Umngwenya nkomo Savukazi Mvuleni. Intokazi yaZalmam Keys. Namhlanje ngiyanamukela ku-show esibiza ngokuthi iLove Back. So usisi wami uzokwangichazela kabanzi ukuthi why ebhalile la ekhaya namhlanje ubani lensizwa le enenhlahle engaka afisa ukuzoyincenga ukuthi baphinde babuyelane bonke kwezothando ngeindaba zabo. So uzokasilandisa la bahlangana khona nezinto ezinhle ayikhumbulayo abenzelene zona ku relationship yabo. So ke asike simuze ukuthi ingabe siphathelene sabona. Yebo njani? Ngiyaphila kunjani? Umuhle. Ngiyabonga. Umabalo enhle naye. Okay, uMashezi lo khuluma naye. uMashezi uDlaba. Yebo uDlaba. uSigananda. Usigananda. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngiphuma eMlazi kwaD. kwaD. Yebo. Ukhulele khona? Yebo ngikhulele khona noma kodwa ngeke ngathi ukuhlala emakhaya ngala koBhulwa. eBhulwa. Yes. I'm sure uyakwazi ukusina. Oh kakhulu. Ay ziyakhala. Umuhle unamehla brown. Ngiyabongela. Ngicela unje sivele sihlala phezulu kodaba ungitshela ukuthi ubalo mfowethu lo onenhlahle engaka officeayo njengamanje ukuthi ubuyelana naye kodwa ke ngicela ungithathe la nisaqalisa ukuhlangana khona ukuthi nahlangana kuphi kwakuyinini and itheni insizwa naye kushela ifuna uthando. Okay, shuthi ubhoti ngangemoli ngiyikhephile nje. Okay. Yeah, mangifika ke emoli ngihlangana nalo bhoti nje omnyama nje omuhle vele mina ngiyabathanda abantu abamnyama yabo. Okay. Shuthi nama yibonga sima ngibona lo bhoti amana ngichaze nje indlela yayona yabo. Kanti vele kuzo introduce kumina. Okay, ke bese ke ayasho kubhoti angibuza ukuthi ngiyaphi. Bese ngiyasho ukuthi hayi ngizoshopha nje into engatheni. Abuza ukuthi how othanda yini ukuthi singangena nje endaweni esingadla kuyona bese sixoxe kahle ngithi hayi akunankinga cause ngingangena lapho ke saqala kanjalo ke ukuthi sibonane ubhoti wasezisho ukuthi igama lakhe ongisifiso. Okay nami ngazisho ukuthi igama lami nami ngombali kwawukuthi ukuhlangana kwethu ke lokho. Okay. Yebo. Theni kuma sihlangana kwawukuthi semisana lunye usuku ukuthi okay kumele sibonane. Imuphi lo nyaka loyo? Unyaka wethu 2018 sibonana. Okay. Sama sibonana ukusho ukuthi i-relationship yethu iye ngokukhula ukuthi sigcina sesithola umntwana ke naye. Oh, okay. Umngana umntwana manje? Umntwana wethu akufani njengamanje ono 3 years. Na 3. Mfana ntombazana? Intombazana. Oh, nibusiswe ngentombi. Yes. So, iziphi izinto ezinhle nje ozikhumbulayo eseke nenzelana zona? Mhlambe ngeinsuku ezibalekile enizibalula kakhulu mhlambe ama birthdays noma mhlambe ama anniversary lana hlangana khona iziphi nje izinto ezinhle othi le ngiyayikhumbula mhlambe sasiphumile noma wangithengela igift iziphi nje izinto ezinhle ekhumbulayo asake nenzelana zona noba u2 because i relationship eyenu angifuni kube kwengazi ukuthi abantu abaningi besifazane bayitshela ukuthi relationship eyabo. Therefore fanele kube abantu besilisa kuphela abathenga izipho noma abenza izinto ezinhle bezenzela abantu besifazane kanti cha i-relationship yabantu abawu2 so bawu2 siyathandana la bekuyibhedo yomunye nowesifazane fanele akeep gift anikeze owesilisa nowesilisa kanjalo so ayikho owner ye-relationship nobawu2 nenza into eyodwa so wena ngabe iziphi izinto ezinhle ekhumbulayo enenzele nenzo nobawu2 okuhle nje ngikhumbula ngayo ukuthi ngaleso sikhathi sanokuhlangana ngangivele ngizozalwa yabo. Okay. Okusho ukuthi ke wangibuza ukuthi ngithandani ngase ngisho ukuthi eGlesser ngiphelele Suncoast. Just ukuthi ngishaya indawo. Shaya umoya olwandle. And then ke enye into ayenza nje enhle right ngami ukuthi wangikhipha sayodla kamnandi after that ngathola surprise ring.
Oh, okay. Yeah, kanti Kwakuyi-promise ring noma kwakuyi-engagement ring? Kwakuyini? no nje wayengithembisa yabo. Okay. Ukhombisa ukuthi khula azolenza kumina njengoba vele njengamanje bese vele selobole ekhaya. Oh, okay. Abantu abawazi umehluko we-promise ring nowe-engagement ring. Bavele bayitshela into eyodwa ne. So wena ngabe ethekunikeza leyo ring uye wathini? Hawu ngajabula kakhulu. Uyazi ukuthi ngoba kwakuyinto engangayitshela empilweni yami ukuthi ngiseyenzeke. Ngajabula kakhulu ngoba ngangayitsheli nje ukuthi umuntu ofana nami angathola umuntu omthanda kanje. Okay. Mhlawumbe ngabe ubhuti i-personality yakhe injani? Umuntu onolaka noma uyakhuluma kakhulu noma uyayithulela noma uphansi. Uma ngase kuthi uyamchaza nje ungathini ngaye? Umuntu onjani? Yo, umuntu ophansi, onothando nje, alright. Umuntu futhi othandayo ukuthi adlale, naningane uyayithanda nje. Kahle kahle nje ngabe uyamsukela mengithi kabe nolaka. Okay. Sure. So, manje ngoba nakho bekukuhle kubudlelwane benu. Kufike kanjani ekuthenini seniyaxabana, seniyahlukana, omunye usethatha indlela yakhe, nomunye uthatha indlela yakhe. Niqhathwa yini manje lento esifike yaba yinkinga phakathi kwenu? Ngoba phela uthando luhle, benithandana kahle. Yini isinkinga manje? Into ebeyinkinga iqala ukuthi vele besinalento ukuthi besike sihambe indawo zobumnandi. Yabo, besingavimbelani ukuthi okay wena ugcina la na ugcina la. Okay. And then noma kade ehamba yena bengayithandi mina kakhulu. Bengibuye ngibe umuntu ohlala ekhaya because vele besenginengane yabo. Okay. Okusho ukuthi ke ubhoti ube nokuthi ahambe ayophuza bese angabuyi. Thola ukuthi mhlawumbe uma iholile imali kuyenzeka ayidle ematsheleni iziphele. Lapho uthola ukuthi mina wena utholanga lutho lapho. Angisenamali lapha sazi ukuthi ingane zizokondliwa ngani, imali transport zigibele zesikoleni azinayo leyo mali. Ukuthi ke ngigcine ekutheni nami ngiyalingeka. Okubhlungu ukuthi ngalingeka nomuntu ahlobene naye. Uthi bhuti noma uthi mzala? No, akathi bhuti, akathi mzala, uthi baba. Yo. Ubaba amzalayo noma ubaba wasozalweni lakhe lukhulu? No, ubaba amzalayo ngoba kukuthi umehluko ukuthi lo baba lo wayengahlali naye. Because yena umuntu wami ubekade ehlala ekhulele ekhaya oma wakhe. Kwangabi lula ukuthi vele abe seduze nobaba wakhe. Kodwa uyamazi ubaba wakhe? Uyamazi ubaba wakhe nakhona kwathatha isikhathi ukuthi ubaba wakhe amazi. Because ubekade engahlali naye. Imake manje uPops akashadile nomunye umama? Ushadile ubaba wakhe ukuthi ube lo muntu vele oyiBlesser yabo. Okay. Uloaded. Incane, yes. Okay. Nami ke vele kumthola kwakhe aba umuntu nje ehlangana naye. Aba umuntu obuza ukuthi ngifunani ngithandani kanti vele ungithola ngixakekile. Okay. Uyazi ke na ukuthi uma uxakekile ukulingeke wenze ngisho into ongayithandi empilweni. Mhlambe ngabe ubaba ulinganiselwa eminyakeni emngakanani? Yo, modala. 50 something, 60 something. Unabo 58. Lapho ngicabanga. Manje indaba yafika kanjani kubhuti ukuthi wena unoPops wakhe senindawonye? No, indaba ayikafiki kubhuti. Kodwa ngibone indlela nje ayiyona ukuthi ngathi uyangisola ukuthi ngathi khona into ekhona cause nami akulale kahle phela nenhliziyo ebhlungu ngoba ngazi ukuthi ngomtshela kanjani ukuthi sengithandane nobaba wakhe. Inhliziyo enokucala inakho ukuthula. Sho, manje uPops wena ungena kwezothando naye ngesimanga sokuthi unemali noma uyamthanda nje? No, angikaze ngamthanda. Imali. Ukuthi nami ngangifuna imali ngoba ngangazi ukuthi imali ezosixhasa nomuntu wami. Okay. Nje ngamthanda nhlobo. So mawubhekile ngesingawe uzokuthatha kanjani somtshela ukuthi uthandana noPops wakhe? Ngiyazi ukuthi ngeke kuze kube right. And futhi leyo nto kade ngiyisabela ukuthi uthando lwethu ngeke luze lube luhle. Kanti mina ngiyamthanda. Kodwa ke angazi ukuthi uzothini yena. Usuwahlukana noPops? Kahle kahle ngaze ngithandane nobaba wakhe. Okay. Ukuthi ubefuna nje uma ukuthi kumele siyijabulise. Yes. Bese ayabhukha ke. Msekushila imali kuphela.
Kubuke ngazuthi kunzima-ke kulokhu, but sike samfonela and uzile kwi-show. Kuyikona ukuthi akazi ukuthi wena ubhalile and akazi ukuthi simbizeleni la, kodwa kona uvumile ukuthi asijoyine. So ngabe ukulungele ukuthi umbone and ukhulumisane naye ubuso nobuso? Yeah, ngikulungele njengamanje cause kuyangiphoqa. Uma ethi Mbali angifuni ukubuyelana nawe mina, mhlambe ngabe yinto efika kanjani kuwena le? Angiboni ukuthi ngizokwamukela lokho cause ngiyamthanda. Okay. So uzohlala umlinde noma ngabe kuthiwa ukwata kangakanani uyozabuyele kuwena? Yeah, kuzomele ngimlinde, ngimnike nespace ukuthi abe right. Okay. Cause mina ngifisa ukuthi sihlukane sinaye. Okay, ithi ngimlande ke, uyangivumela? Cela silandelane buthi. Alright, sesiphinde sinamukele babukele lapha emakhaya kuhlelo esilibiza ngokuthi i-Love Back. So ubhuti usihloniphile kakhulu. Wabuye wazosijoyina kule show le. Njengoba kade simcelile ukuthi sicela asijoyine ukuze umuntu osibhalelile kwi-show amuzwe ukuthi kahle kahle ube mbizelana. Sawubona bhuti sakwamukele, uyaphila? Ngiyaphila kanjani sisi? Ngiyaphila nami. Ngabe ubhuti waba isibongo? Ngakaxulu. Xulu kabashi. Oh, alright. Usisi wamazi? Yamazi. Yajabula umbona? Angazi, yeah, ngasho kanjalo kodwa sikemsenze. Yindaba uthi ungasho kanjalo. Yeah, it's been a long time I think Umazela uphi? Ukuhlangana kwakhe actually bewumuntu wami by the way. Oh, okay. Bewumuntu wami, yeah. What happened? Sahlangana emall, okay, sakhiphana, yazazi izinto zabantu abathandayo kwenzakalani and stuff like that. So I took cut it short. Saqhubeka nje sathandana for isikhathi eside nje. Yeah, I think 2018 if I'm not mistaken. Okay, ngabe mhlambe umntwana ninabo noma unaye? According to my own knowledge ngazi ukuthi naye. Oh, okay, umfana nomzana. Intombazana. Mhlambe ubudlelwane benu bebunjani? Imoso kuthiwa nje ukhumbula ikhathi la kwakumnandi khona ikhathi ezinhle. Bekunjani? Angifuni cabanga. It was a good experience. Okay. Bekukuhle kakhulu. In such a way ngifile ngathi ungivulele esinye isikhala bengasazi ukuthi kuyenzeka, it's possible ukuthi kwenze. Yabo ngiyeke kwesinye stage. Okay. Mhlambe beniba nawo ama vacation niphuma noshawa umoya ekudeni noma mhlambe benijabulisana khona la aroundini Central? No, besiphuma even indawo zokuphuleza. Indawo zobumnandi. Yes, exactly. Besiphuma. Okay. Besiphuma hayi kancane, besiphuma. Manje kanti kahle niqhathwa yini because ishow yami ithi i-Love Back. Okusho ukuthi awukwazi ukuza la mekuthi awuhlukana nanomuntu wakho. Obviously nihlukanile before. So yini le singena phakathi kuwe noba u2 enenza ukuthi omunye athi ayi mina ngithatha le ndlela nomunye athi uthatha le ndlela. Niqhathwa yini? Inkinga isikuphi manje? Ngizokulandisa nje kancane sisiwami. Ngiqala ukumbona ngamtshela ukuthi la enkambeni kaFaro ngathi mina noFaro siyazwana kanje. Siyazwana kakhulu. Okay, ngiyakuzwa. So manje into ngicela uqhubeke. So manje into ebisixabanisa kakhulu nje ngasho kanjalo because mina ube umuntu ongathi akanankinga. Yebo. So bekwamukela unjani? Yes. Okay. So mekhambe isikhathi sengiyabona umuntu sengikhombisa ezinye izimpawu of which esingakazi siqale ngazo. Okay. Yes. So actually kahle into esiyibangile mina sesi uFaro. Okay. uFaro kakhulu nje. Nanokuthi ke mhlambe ke ngingasho futhi nami ngiyibheka ukuthi esikhathini sakhe bese sisiningi ngapha kuFaro kakhulu isikhathi. Okay. Mhlambe ngabe isikhathi safaro ububa naso kodwa ke yena ke bokuba nesikhathi sakhe esenele lesi obona mhlambe ngathi besimenelisa. Ngize ngibe sure ngalokho siswami yabo. Ngize ngibe sure ngize ngithi I'm 100% sure. Okay. But bengizama ukuqamba manje bengizama ukuthi and uphinde ube nesikhathi somntwana because umntwana yazi
Akubona bonke abantu abathola abantwana, akuthina sonke esibusiswa ngabantwana. Kuyenze akhona ama-couples lawa athi sesizamile shem abantwana asibusiseki ngabo and asekuthile. But nina uNkulunkulu-ke wanibusisa ngomntwana, so wena ububa naso isikhathi somntwana wakho. Kakhulu ngiyayithanda ingane. One thing I know about myself. Uthando. Isingane nje ngiyayithanda even ngisho ngingasesiyamba blood eyamba but ngiyayithanda ingane kakhulu. Okay. So ekuqhathekeni kwenu bawu-2 kukhona la uke wamlandelela khona ngama-calls noma umshiyela ama-message mhlambe abonisa ukuthi usafisa ukuphinde ube naye futhi. Kunento engihlale ngiyitshela yona mina ukuthi umuntu mangifice nje angifuni umuntu ozongishintsha. Ngifuna umuntu angithande njengoba nginje. So if ever umuntu mezama ukungishintsha mina ngisho ngathwala nangoJesu uthanda, just let it go. Okay. So njengoba ula umbhaleleli kwishow ethi Love Back and ubebonisa ngandlela zonke ukuthi uyadinga ukukhulumisana nawe ngesimanga sokuthi usakuthanda. So ngiyacela nje uke umuphe isikhathi nesineke sakho umuzwe usikahle kahle yini akubizele yona ukuthi uzohlanganyela nathi kule show esibiza ngokuthi Love Back. So ngicela nje umuphe isikhathi umlaleli uthini. Mina ngikukhombisana naye. Okay. Awusho ukuthi umuntu wami njengangibizile nje ngeshow. Bengifisa ukuthi sizokhuluma. Ngoba bengingeke ngize ngikwazi ukuthi ngixoxe nawe ngingedwa. Bengisaba. Bengingakwazi ukuhlala ngithule nje ngingakutshela okwenzakalayo empilweni yami. Ngiyakthanda kodwa angimeli ukuthi othandweni lethu kuhlale konje njengoba wazi ukuthi nawe sicatshaniswa indaba ukuthi ubuphuza kakhulu. Ubuye imali ongayilethi uqede nje lapha emathaveni. Manje kahle ngifuna ukuzoxolisa kwena. Ngikwenzile maybe okunye awukwazi wena mhlambe wazi lokho ukuthi nje ngoba sixabene nawe ngenxa yokuthi imali bungasayilethi nanokuthi usuphuza kakhulu. Yebo, manje kube nenkinga engibe nayo enyangeni ezidlule. Okuthi kwagcina sekuwukuthi le ndaba ibankulu. Lokho ukuthi ngangisaba ukuthi lokho uma ngakuthola ngagcina ukuthi sexabana. Okusho ukuthi ngithe uma ngihamba ngahlangana nomuntu. Lo muntu ngithe uma ngihlangana naye ngase ngithole ukuthi kanti ubaba wakho. Ngiphinda. Bengifuna ukutshela ukuthi lo muntu engimtholile ngathola ukuthi ubaba wakho. Etheni ngimthole nami ngangilingekile. Uthola umuntu usazona nami noma mina nawe bese separate. No, bengisazwana nakho ukuthi phela ke nawe ubona lezi zinto nawe adonazi ukuthi ubuye ungaphoyishi. So kubo bonke abantu ngabona ukuthi hayibo. Uthini mina kahle umsitha khona? Ngangazi ukuthi ubaba wakho lokho ngakuthola ekugcineni ukuthi ubaba wakho. Of which phela ubaba uneminyaka emdala kakhulu kuwena. So which means wena ubuthanana nomuntu omdala. Siye ukuthi ubaba wami. Ngiyazi kodwa angiyona inhloso ukuthi nami ngifuna ukuthi ngithole imali ngoba ungasakwazi ukuthi unginike imali. Actually bomdayise uyadayisa. No, ngidayisi. Kanjani? Ukuthi phela ngiyazi ukuthi mina ngizothi ngiyamthanda. Ngizoyithola yonke into engiyidingayo because yena wayekhombisa ukuthi uzonginika yonke into. Ngeke ngize ngiswele lutho. Wena ubufuna imali? Yebo, ngangifuna imali, ngangahlosile ukuthi ngithandane naye. Wathandana naye futhi sekufuna imali? Yeah, into engizoyenza ukuthi unganginiki imali ngithi. Ayikho yena into engizoyenza. Man. Mana baba na umyazi nje. Ngibamba la. Sizongikhuzela lokho ngibamba la. Wena uthandana nobaba wami? Walala nobaba wami futhi means. Ngoba phela bengingaza kunikeza imali ungalalanga naye uqonda usho njalo ngisho. Yeah, ngithandane naye. Ngagcina sokuthi kuyenze ukuthi ngilale naye. Manje ufuna nini? Inhloso yami leyo. Ufuna nini?
Uzosiqeda sonke phela ekhaya. Hayi kahle usungasilema. Uzosiqeda sonke ekhaya. No, akukho njalo. Awuzolandela ubani bhuti wami omncane? No, akukho njalo. Cha ufebe lo wenzayo. Ukuthi ngeke uzo-understand lele wenzela ngakhona. Ukuthini? Ukuthi kahle kahle ngangamthandi. Bungamthandi bekwenzakalani? Imali yenza ukuthi kwenzeke yonke leyo nto. Cha akusile insizana letsana ongangitshela yona lesi sizathu ungangitshela yona ukuthi ubufuna imali uzojwayela nobaba wami. Ubuhlulwa yini ontanga ba? Wanganginaki. Uhamba ujola nabo bonke abantu la. Hawu wena into engase ngenzele zona mfethu. Ngiyazi kodwa akukona ukuthi ngoba ngangingakufuni. Bengayilindele lento kwena. Cabanga. Akukona ukuthi ngoba ngangingakufuni. Ngalingeka njengoba ngisho. Walingeka umuntu 10 times more than your age. Now uyazi ukuthi ilingo zakho. Asikho isinto esinjalo ufebe uphethe wena. Kahle uyangijwayela wena ngitshela. Akukona ngalendlela oyibeka ngayo. Kunjani? Bangekona ukuthi ngakufebeli. Vele bungangifebeli. Bese mina nawe besise actually uthe besisathandana bungijwayela kabi actually. No, akukho njalo. Kuthiwa uzange uyenze yonke lento awuyenza, ngabe zange kube nje. Njengoba kunje namhlanje. Ngicela ungitshele yiphi relationship njengamanje e-perfect? Yiphi relationship e-perfect oyaziyo wena njengamanje? Yiphi oyaziyo? Engenazi inkinga zakhona. Wagcimela wena ugcimela ikhehle edala. 58 ukuthi kuzoba nje. Ngangazi. Uzokuka nini? Uzokuka njani? Ngiyaxolisa yazi. Kahle kahle bengifisa ukuthi nje ngixolise. Ubuyele kumina indlela engithanda ngayo. Ungafa. Usangadlela baba isitshene besidlelo upops wakho. Ngeke ungafa ngeke. Kodwa usamthanda kodwa. Bengisenakho lokho sisi. Kodwa lo ngijwayela kabi. Akwazi ukuthi ungehlisa umoya omncane. Ngikunika isikhathi ukuthi ucabangele. But ukuthi akhuluma iqiniso kwakhe lokhu kuthatha kanjani kuwena? Mhlawumbe samawe bengizothola iqiniso. Ufebe lo babenzile. Umuntu na 58 sisi wami 58. Upops 58. Shuthi uzosiqeda sonke ekhaya. Wena ubumprovider nga something? Yes, bengikwenza lokho. Nini? Bengikwenza Wena lokho. wagcina nje mengicabanga mhlawumbe sekuphela inyanga ezo5 ungenzi lutho wena. Phela umuntu nama lama-hiccups. Ngani yebo ucabanga ukuthi kodwa kuzoya kanjani esikoleni? Kodwa ngisho ubona i-decision ukuthi uhambe kumbaba. Nihlangane phi noba? Ngangamazi because ngayibonela ubaba nje ngithatha ulift. Uyabona ukuthi uzobona ubaba kanjani wena ntombazane ekhanda lakho. No bangenjalo kodwa baba wakhe Uzuyasho ukuthi ubona ubaba. Ngize ngimthandi. Ushilo kodwa ukuthi usamthanda ubaba? No, ngangamthandi. Uyasho ukuthi ubaba ngamthanda. Mana ngithathe lo muntu ngimsekhaya. Ukhona indoda yakhe yakhe la. I do understand. Ngiya-understand ukuthi ufeel kanjani right now. But wena bowumnakekela yena usisi. Yes, bengikwenza lokho. But bekukhona isikhathi Lo 5 months akhuluma ngawo uthatha kuphi? yake kwenzeka. Yes, it's true. Angiphiki isilokho kusho. Benithathandana noma besemhlukene? Kuyaba cold inyanga between the two of us. Kodwa bosambona. Bengimbona, yes, bengimbona. Uthi ngitshela something. Thina ama-females asidayisi ngomzimba. Inhlobo asidayisi. Kodwa Sisama ukudayisa lokho akwenzayo. no, akusikho. Kodwa mengithandana nawe kufanele ungibhekelele ngesimanga sokuthi mina ngiyakwazi ukuthi ngikhululeke nginawe ekamareni. Kodwa kufanele ungibhekelele ukuthi at least anginuke kahle, angigqoke kahle, angibe muhle nesikhanda. Not ngoba singidayisela, asingidayisela inkosi yami ngiyaphinda ngiyasho. Asidayisi. Sisikuthele umuntu. Kodwa masithi siyanthanda. Sisuke sithi ngicela nisakeke. Uthi ubexakekile. And wena uyachaza ukuthi bese kunesikhala. Uyachaza ukuthi bese kuno 5 months la khona. Yes, 6 months lapho. Ubungasamnaki khona. Cha sis, ayi ukuthi bengasamnaki total. I-amount ebese ngiyiletha ayibingasafani yaseqaleni. Kuvinjwa yini ukuthi ifane nesiyaqaleni? Yenziwa yini? Bengama cost of living nami. Sibeke right wonke into eqala. Unawo omunye umntwana kwenye indawo? Cha nginawo. Unine umntwana kuphela. Sinomntwana kuphela. Ikuphi kanti la imali obusu uyihambisa khona ungeve kuthiwa uyihambisa kusisi kumbali? Ukuthi mhlawumbe angazi noma sisi uyakwazi indaba zofana ukuthi uyakwazi mhlawumbe uyaphuza. Yabo. Kuyenzeka ukuthi etshwaleni uphuze imali yokuyiqedza. Ya, kuyenzeka. Ukhohlwa ukuthi unombala empilweni yakho owakuthwalela umntwana for 9 months. To be honest, ukuthwala umntwana akusumdlalo wabantwana. Elabor ward isemathuneni lapha. Usukungazi noma uzophuma uphila noma uzophima ngecasket. So ngesingawe asisho ukuthi sidayisa ngomzimba, ngicela ukuliphinde leli. Asidayisi ngomzimba thina.
Kodwa ngoba nakho sinithwalela abantwana benu for 9 months. Akusumdlela umntwana ukuthola umntwana. So wena bongasamnakekeli ngesimanga sini. Angivoni ukuthi ubesebona nobaba kubona khe bemprovide. No, angikho lapho mina. But wena into yenzile ethi nansi Stufuza. Bengimbheka ngalokho yena nomntwana wami. Siswami unabazali umuntu. Mina ngibheka ingane yami. Imali ebengiyifaka ngoba ngithi bengasafana neseqala bekuyimali yami naye. Imali engane naye. Yabo. So ngayiminimize because mina naye besicold. Uminimizelani? Bese sicold. Ngeke nginikeze umuntu ngingam-understand ukuthi kuhamba kwenzakalani. Ubeyangijudge. Imali ubumsola ngani? Ubeka yenza? Cha ubengenzile ukuthi bese but yena ubefuna ukungicontrol impilo yami ukuthi ngiphile kanjani. Oyinkinga iqala lapho, ne? So if yena akafisa yazi, let me tell you something ngama females. Yabo if wenze into thizeni and umuntu othandana naye wesifazane angakuthethisa vele athule, okwazi ukuthi lapho usuthandana wedwa. But if ekhona ukukuthethisa futhi, it means usanendaba nawe. So wena uthi uyiminimize ngesimanga sokuthi mina naye bese singekho sharp the way why ungalwi njengensizwa uthi hayi umuntu wami lo and ungizalelela ingane wanikela ngesibeletho sakhe. Noma ayithiwa ngenzani mina, but fine angimbhekelele yena nengane. Yini into ebeyinzima lapho? Yeah, fair ingane yami ngibhekelele. Yena unabazali umuntu. Oh, ima unothisa manje ukuthi unabazali ngoba nakho sekuzalelile. Cha ngeke uprovide umuntu. Ithi ngitshela something, yabo abazali mase wazala uyindodakazi yabo. Bathi focus endodeni yakho ngoba nakho usuphumile esandleni sethu. It's not like ingane yami bayinakele, mina nginakele ingane yami. Yeah, but ukhona naye ukuzalelile ukunikezela isibeletho sakhe. Wena uminimizelani manje? Cha sisibengeke mina ngiqhubeke nginika umuntu singekho right. Ukhona omunye umuntu obesithanda naye? Cha bengekho. Bekuyena kuphela. Bekuyena engithanda naye. Ukhona into obeyisola ngaye? Khona. Ubusolani? No, befonela kakhulu nje ngingasathembi ngoba abantu athandana nabo noma bangani because isikhathi esiningi bethi hayi umngani wami. Ifoni mayiphendula bephendulela la noma bephuma la eminyangweni. Sometimes ubeyiphendula kahle, sometimes umuntu aphume engathi etoilet. Okay. Kodwa isikhathi eside kwemayiboy. And mawuphendulela ifoni etoilet ubuthi yena fanele acabangeni njengoma umntwana wakho. Kunama private life nezinye izinto engamele like private. Umntwana umama womntwana wakho. Cha ngayazi zonke into zempilo yami ukuthi kwenzakalani. Umuntu mawusumzalisile suke seningashare naye yonke into. Yini eyenza ukuthi uphume nefone uyokhuluma eminyango inetwork ibingekho yini la bekhona naye? Akumele kodwa azazi zonke into zami. What if ngicabanga surprise party? What if ngicabanga whatever nje ngicabanga. Wakwenza surprise party before? Okay, fine wakangenzile. Okay. Kodwa ke akusho ukuthi kumele enze leyo nto kuze kuukuthi noma senginaye enze leyo nto. Futhi umuntu onama secrets akathembakali because ayenza noma yini. Obviously kulula lo muntu ukuthi abe nezinto. Yeah. No ngiyakhona uku-understand mina and futhi ngi-understand kangcono because nami ngiyifemale ngifana nawe. So kulesi sikhathi lesi society nami niyasayidana. Ngiyaxolisa kakhulu bro. Nathi ngoba nakho ukuthi angeke ngisesayidini lakho nawe. But kulokho usisi uyena ngibhalele so nani yini fanele ngibe naye. Mina into engifisa ukuyazi kakhulu ukuthi usamthanda na. Hayi yabona mhlanje selivela phela lokho. Belikhona bese khosha. Ngithi mangasho ukuthi usuzwe ngobaba. Ngobaba. Should mina ngathi ngiyamgana ngibeke ekhaya kuzokwenzelana. Exactly. No ngiyakuzwa ke kulelo point lelo. But ke yena njengoba la ubecela ukuthi uphinde umuntu uthando lwakho futhi. Nani? Ngeke ngize ngithole isifebe lesi. So awusafuna uba naye. Lona angifuni nase ngiyaright uya. Ukhona umuntu osenayo. Yes. Ukhona umuntu osenayo empilweni yakho. Ngizomthola. Yabona yonke lento engikwenza ngiyakupha. Hlala kanjani mina nawe into esekhuluma nawe ingane kuphela. Awukwazi kodwa ukusho kanjani. Ngizovenjoy. Hamba ndoda yakho baba. Ubaba wakho angazi ngithi ngiyajola naye. Wenzeni? Ngikutshelile ukuthi yonke lento angithulale naye. Ulale naye. Yaqala wena ngithi. Ukuthula naye. Mina ngakuthatha ngakugomula iphela kanti nabebe abafaka. Wayethavela yona namantombazane noma ngabuya wondla kakho wazi umnumzane. Ngaba yikho yonke lento. Lalela sisi. Ayikho i-relationship perfect emhlabeni wonke jikelele. Nawe sisimu i-relationship nawe uyakwazi. Ngoba ke uyakwazi ukuthi ayikho i-relationship perfect but kulokho asekwenzile awusamthandi yini? Angeke lutho ngeke ngikwazi.
Ngisho ngathiwa ngiyamthanda. Ukuthatha olunye itaku ungalazi ushiye lelo Ngamane ngilanda utava olunye olungcono. Ngeke uzosiququda sonke la ekhaya. Angeke angisamfuni. Awusafuni Live phaleli. Iparasite le. Uzosiququda sonke emndenini phela. So uma ngase kuthiwa awufuna ukubuyela naye kodwa umntwana wenu uzombhekelela. Ngizombheka umntwana wami. In fact ngizomthatha ngimsekhaya. Because lo febe lo wenza. Ayikho into engibizele yona mina ngicela ukuhamba bafethu. Akukhona ngoba kunjalo kumele sikhulume. Sikhulumani nami futhi nawe Uyazi na ukuthi ngithanda kanjani? Awukhuze lesikoro sakho mfethu. Uthanda ubani? Wena. Uthanda ukuthini? Uthanda ukuthi wena awuqazi uyenze yonke lento wayenza ngabe right mina nawe. Cha. Uyazi ukuthi uze qhamuka into yakho why? Lalela la 17. Uhlule isimilo nokuyiphatha ngano. Awusafuni ukuba naye bhuti. Angisafuni mana sengiright. Hayi ngiright mina uyi. Ngiright uyi. La nobaba. Mina ngicabangela kanjani? Angikho but uthi uyakuthanda yini? Uright angithanda izophela into engapheli. Ungapheli kahlolo. Phume kimi. La nobaba wami. Sis. Uzobona baba wami ukuthi ex yakho. Ngithola amasimo. Ngizosiququda sonke. Awuhlangene sonke. Uma ngathi ngiyakuthatha ngiyaqana manje ngisekhaya ukuzala. Uzobona ex yakho. Usiququda sonke. 1 minute bese nginyamalela. Bese nginyamalele. Ngeke uhlale phela ungayikhaya. Ngisugane nami. Awusafuni ngempela. Hayi sengiright mina. Ngisho ngathi ngiyamthanda. Angeke sisebenzisa okuhle at least akwenzela kona dalo ubuyo at least uziphi ithemba ngakho. Ngisho ngathi wakukhona siswami yeso. Ngeke ngize ngithi angimthandi totally. Benginakho lokho kodwa yabona namhlanje uvela faka ispirit okugcina. Angaze ngaze ngimshout mina. Ayikho into engayikhuluma kuye phela. Kodwa usengivezela iside elilo kufebe. Mhlamba awudingi isikhathi sokucabanga. Hayi into engizocabanga siswami. Awudingi lutho ne. Ufuna ukuthi ngisengigrand wena mfethu uphuma kumina. Yes, the only thing esohlangana nawe mina ngawe ingane kuphela. Angikuphoqi ne. Angikuforced. But lo muntu ukuzalalile abantwana. And sonke emhlabeni sebenza amaphutha. Nje. Wena ke personal wena ke. Awulifake ibudget zakho. Kulokho ubonisile ukuthi uyakuthanda ngisimanga sokuthi ungibhalelele mina kwa Black Life TV. Bafisa ukuthi ngimsize ngiphinde ngihlanganise nawe khona uzokhulumisana nawe ubuso nobuso. Asho eqiniso usikwenzakalani. Ngoba uyazalekile ukuthi usakuthanda. No uyazalekile ukuthi emhlanje uyawazi lokho ukuthi ngizokubamba lokho. Wena sisi ungayifaka ibudget zami ngathini? Zifake ibudget zami nje manje. Phela ngumuntu nami ngemizwa. Uyangixhaphaza lona. Usafuna ukubuyelana nami. Ngangcono uzongitshela into engitshela naphume kimi. Alo ngitshela ngithanda uyangixhaphaza. Ngenza isilimo. Asise ngabe ngimula ngipamani nalesigora sakho lokusilila. So alisakulingani. Angifuni lutho. Ngiyaxolisa kumama. Hayi uyazwakala ukuthi ukhamba mama. Ukubeka kube sobala ngokuthi usuyahamba. Ala lesigora senziwe. Awufuni ukuthi size ukuthi hayi ngiyaxolisa mama. Ngiyaxolisa kakhulu. Ayinkinga nawo uzamile ayike into engizoyenza kodwa bengifisa kakhulu ngiphoxekile bengitshela ukuthi uzongamukela. Ngoba phela baba wakhe akugona ukuthi ngoba bengithanda nami ngangilingekile. No, I do understand. Kodwa ke methu ufuna ukubona umntwana usangamnikeza ithuba lokuzabona umntwana. Angambona umntwana because anginenkinga naye. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngingakwazi ukukusiza. Ubeke wacaca ubhuti ukuthi is not make sure alisahlangani sidalo. Kodwa ngithembe mhlawumbe uzobuya incinge ukuthi phela manje usakwatile. Yes, and usathukile kusakusha okwakho nopops wakhe. Ngiyaxolisa kakhulu lakho. Mbuke lapha ekhaya kubuye ngazi ukuthi asikhona ukuwina ke kulokhu ngoba ubhuti ubeke wacaca ukuthi akasafisi into ezomhlanganisa nomama umntwana wakhe. Akali nomntwana, umntwana uthi uyamthanda and uzombhekelela kodwa ukuthi akasafuni yena ukubuyelana nomama womntwana wakhe ngesimanga sokuthi uke waba nopops wakhe empilweni yakhe. So ngicela ukuthi ungakhohlwa subscribe, ulike, ushare mina ngiyathandana kakhulu. Bye.